Sanibonani-ke babuyeli lapha emakhaya. Igama lami nguThamsanqa ngwaManyathi. Ngidume igama likaSikhwebini ensizweni engiphila nazo nje nasey'ntombini nasemhlabeni-ke ebantwini abangangijwayele bazi ukuthi nguSikhwebini. Eyi ngoba ngila uDisemba njengamanje lesikhathi lesi okwakhothama khona inkosi yomaskandi uMgqumeni, umuntu engimhlonipha kakhulu. Ngithathe leli thuba ukuthi nje ngizolingisa iy'ngoma akayicula engangiy'thanda nezayithandwa abantu. Ngizoqala kubafana bakaMahawukele, mhlampe ngize ngigcine kwi-autograph noma i-secret. Ingoma-ke engangiyithanda kakhulu kubafana bakaMahawukele yayithi-ke Amageja alingena abalimi nje sebephelele bonke zithethele mfwamphemba. Amageja alingena abalimi nje sebephelele bonke zithethele mfwamphemba. Sebehlangene sekujikijela umfana wegcokama sebephelele bonke zithethele mfwamphemba. Bese kuza kwi-albhamu ayikhipha kaMgqumeni ethi Izikhami Izigomo. Yayithi ke Wemantombazana nibolalela izikhami izikho ubheka indoda wemantombazana nibolalela izikhami izikho ubheka indoda awuza kalula uhamba kulelwa ubheka indoda esikuza kwi-tomorrow morning engangiyithanda le ithi ke Ngicela ukubuza dala laba imalini uthando lakho woma Ngicela ukubuza no laba imalini uthando lakho woma Ngicela ukubuza dala laba imalini uthando lakho woma Ngicela ukubuza no laba imalini uthando lakho womama Uhlengiwe ukuthengisa ngothando lakho baby Uhlengiwe ukuthengisa ngothando lakho kazubusweleni na Izophela imali izophela imali isazophela imali udayisa ngothando lakho Zolitha nje kuphela nginqamulela ngoba ufuna ukuthi wonke umuntu oyelandela uMgqumeni anele azi ukuthi futhi kukhona umuntu ocula nje uMgqumeni ize bekhona abanye ababefisa kodwa bahluleka yabo kwabehlula ngoba kwabehlula vele ukhona ngiseza nami nginaye nginama-albhamu engiwakhiphile ize engakadumi kodwa abanye bayawazi ngiseza nje ngithi mina nginikhumbuze uMgqumeni ngoDisemba ngoba ngiyazi ukuthi bakhiphile abaculi kodwa anijabule ngifisa ukunitshela khona ukuthi nisazojabula kusese early umaskandi ngoba ufa nje mina ngizobuya ngiqoqe kupho umaskandi. Ngisengikwi-ado njengamanje kunengoma kwi-ado laphana zimbili kodwa ngizocula-ke noma eyodwa noma embili ethi ngizoqala ngalethi Walelisa bese ngikwenzile okuningi kushoda okuncane sengizokwenza ngaphambi kokufa kwami ukube uvo lami lomhlaba kwezenkululeko nokushiya uvo lami lomhlaba kwezepolitiki Uhulumeni anganinika wonke amalungelo kodwa uNkulunkulu angeke avume ukuthi nikhiphe izisu ngoba uNkulunkulu mukhulu kunohulumeni wenu. Bese kuba lethi ke sengiyinywana ehlazana nangaphesheya komfula ngiyoye ngifike khona. Ngilayeleni inyanga yona ezongisiza ihlanze igazi lami. Ngofa abantu ngapha nangapha kujika izwi igama lami igama lami. Bese ngiza kwi-jukebox. Kwi-jukebox ingoma engiyithandayo ilethi ke. Wena Mpumelelo Mbatha jikelanga kimi wangivezela ubuhle bakho ngithule ngangizihambele ejimistini ngizula njena waqhamuka usudla kancane-ke wangithuka wangivezela ithanga lakho wangivezela izinyo lakhe lihle wangifonela phela nu. Ungifonele phela Mpumelelo. Bese kuba ke lethi nabani masihleka we mama, we mama, we mama, ngabani masihleka, awu we mama, we mama, siyokhala kuzobani? Oh Nkosi, njengoba nomakhelwane bejabulela, siyokhala kuzobani mama? Njengoba nomakhelwane bejabulela. Sengiza ke kwi-magic manje ngoba ngiyakhathula, ngiyanqamulela. Magic ke, ngizocula le ngoma lethi Magic nenye yazo. Lethi i-magic ithi ke ngiyakhala ngoba ubaba wami akazange angixoxele lutho, washeshe wafa. Ubaba wami akazange angixoxele lutho. Ngiyakhala ngoba ubaba wami akazange angixoxele lutho. Life is a magic. Buya ngicole lethi ngegama lenkosi sizoyinqoba, ngegama lenkosi sizoyinqoba izitha zethu, ngegama lenkosi sizoyinqoba, ngegama lenkosi sizoyinqoba izitha zethu. Nalaba abasilalela endleleni beqhubeke besesabe size sikhule. Ikhona inguqunguqu, ikhona inguqunguqu babuShembe. Ngegama lenkosi sizoyinqoba izitha zethu, ngegama lenkosi sizoyinqoba izitha. Sengiza kwi-SMS-ke manje. SMS ngicule ngoma, ngiyazi ukuthi mhlasimbe aniyilindele, but ngizocula nje lezi ezenhliziyweni nami nene-message lethi-ke sesahlalela ovalweni leli zwe lele sesiphila kule ngalinga maphathaspa. Sesahlalela ovalweni leli zwe lele sesiphila kule ngalinga maphathaspa, linga maphathaspa. Kudlengula ogogo abayigugele nkosi kazi kuhleni, linga maphathaspa. Kudlengula ingane esencane engazilutho nkosi kazi kuhleni. Sesahlalela ovalweni leli zwe lele sesiphila kule ngalinga maphathaspa. Hey, wezulu liyaduma, bengifuna ukumbona umsheli wami. Ngilale kanjani, ngilale ngambona? Hayibo, wezulu liyaduma, bengifuna ukumbona umsheli wami. Ngilale kanjani, ngilale ngambona? Wena uthi ngilale ngambona umsheli wami. Ngilale kanjani, ngilale ngambona? Wena uthi ngilale ngambona ngumntama. Wena uthi ngilale kanjani, ngilale ngambona? Sengila kwi-autograph njengamanje. Ubukhakho kabuthengwa, bubuya emazulwini ngaphiwa. Ubukhakho kabuthengwa, bubuya emazulwini ngaphiwa. Wafuna ukuzenza mina nobugugu nje, ngiphume enquthu mina ngaqathwa. Wafuna ukuzenza mina nobugugu nje, ngiphume enquthu mina ngaqathwa. Ngimtholile othandwa yinhliziyo yami we, sondela lapha eduze kwami, kukhona into engifuna ukutshela yona. Sithandwa sami, ungahleki ngoba uyangibulala. Uthando lakho kimi lumi lana nalana selukhona futhi. Lento engiyenze imidale, into bengingayenzi ize-secret. Ngicela ungatsheli muntu.